Ngisacela ningenzele umusa ngane zakwethu. Ningitholele lo baba ekuthiwa uDr Malini. Ngithengile la imbeleko, ngathenga ingxenxe, ngathenga nedamu. Ngizozama ukuthi ngandlela zonke nje ukuthi ke ngizame nami ukumlalisa. Ngiready, ngithenge yonke into, yonke into nje ngizoqala ngimcelise. Ngibone ukuthi makuthi uyaqhubeka hayi akulaleki, ngimfake idamu. Makuthi ungihlula lapho ngigaxa imbeleko, ngiyamshushuzela. Uzolala yena, angeke sidlale yena. Yena ekugcineni kodwa uzolala. Angayitshela ukuthi mhlambe uzoloke engalali kodwa ngiyanithembisa. Mina ngase ningisize ukuthi ningitholele yena nje. Ningitholele yena. Ngobe niqedile. Mina ngiyobe ke sengimshushuzela ke sengimnikeza into zokulala, ngimlalise. Namaphilisi okulala ngiwathengile. Konke nje ngiready, ngishoda ngaye kuphela ukuze kuzokwazi ukuthi ngimlalise. Mina ngisize ngalokho awu. Soke sithole nathi bakithi ukulala nathi. Ngoba phela silale awulali kahle umuntu uma engalele ngoba usukungazi ukuthi wenzani, angaze agcine uthole sekuthi ulimele uyabo. Kanti kube bukwazi ukuthi umlalise wena kuba ngcono. Ngizomlalisa ngandla sekhaya ngitholeleni yena. Nkosi, ngifuna nje ukuthi ngiqale ngithandaze namhlanje. Ngivule usuku lami ngokuthandaza. Ngizwa lento ingiphethe kabi. Ingiphethe kabi kakhulu. Ake sivalele amehlo. Moya ongcwele kaThixo, sicela wehlise umoya wakho baba. Siyazi uthe ngabe sesingene kudala ku-2018. Inkinga sibanjwe uzodwa ngabantu. Akafuni ukugqoka sihambe Nkosi. Hayi kulungile. Sithi ehlisa umoya wakho ke Nkosi. Ungenani ambathe noma umoya ambathwe umoya wakho ke egameni lakho. Siyazi baba esicelayo uyasenzela khona. Sicela nje ukuthi ungenani ambathe umoya wakho uzodwa Nkosi. Akukho kuningi esicelayo. Siyacela wehlisa umoya wakho Nkosi, wehlisa umoya wakho nje. Omunye phezu komunye, omunye phezu komunye. Kuzolunga bathandwa. Amen. Hey, hayi ngeke nikholwe. Yazi ngeke nikholwe. Ngiphume eShoprite. Hayi. Abasayitamzile abantu iRama. Isithenga ubuthaphuthaphu. Hey, yazi yathengwa iRama. Ngithi ngiyabuza mina yini iRama yathengwa kangaka? Hayi. Kuthiwa kubungaza ukuwina kukaRamaphosa. Awu, hayi, yazi yathengwa iRama. Mina ngiyekile ke ngiyithenganga vele. Iphume nezitofela lapha endlini. Nami ngiyoyiphosela nje lo ngiyiphosela nje iRama. Hey, hayi siyabonga Ramaphosa ngokusikhumbuza ukubaluleka kweRama empilweni zethu.